Welcome to voicemail. Hey. Ebo baby. Nazi lezi nywele lezi engiyifunayo za 10,000. But omunye umngane wami udayisa ngo 5,000. Hlola phela unolwazi phela. Umfoyela ngawe uyajola nosilima lentombazana le. Khombisa namhlanje lapha. Wena kumele usho kahle kahle ukuthi ufunani. Mana wena ufuna Unale ka 3,000. Neyinzipho buka nje sithando sami. Nolwazi. Cha wena wena Nolwazi. Kwenzakalani nga? Yibo. Ngiyakufonela ifoni awuyibambi. Lo ngisuke le phezulu ngiyakufonela ifoni ayibambi kanti uhleli la uyajola la. Ufonile. Ifoni yami. Kade ngikufonele ngiswaphi ngoba ngithi ngiyokubheka lezansi ngibheka la uhlala khona kanti kwenzakalani nga? Ifoni yami ifile. Ukwangitshela ifoni yakho ifile. Cha kodwa bezongisiza phi ukukutshela ukuthi ifoni yami ilahlekile uzoyithenga yini? Uzongisiza ngoba le nemali awunayo. Manje pho lokhu usho ungaze ungijolele pho. Noma kuthiwa kunjalo kodwa nolwazi ungaze ungijolele nekwerekwere. Hayibo, Ba kwerekwere. hayibo. Wena ikwerekwere. Hayibo. Kwerekwere mina. Hayibo. Mina kwerekwere. Uyayisusa uzoyimela. Uzokwenzani? Uzokwenzani? Suka wena, uzokwenzani? Cha hayibo ngiyakhuza. Hey baba ungangisabisi-ke mina Hey, baba. baba. Mfethu ngikutshele mfethu. Ufuna ukuchaza kahle. Ufuna ukuchaza. Mana mana mfethu ufuna ukuba WhatsApp la Ufuna ukucha. No mfethu WhatsApp. umfowethu wakhe indlu Uba lapha. ikwerekwere. Mana ngifuna ukutshela umfowethu wakhe indlu lapha. Ubisa mina Mana kwerekwere. ngithi mina Mama kwakhiwe indlu sokumele uze uze la uphethe amatshe wathi umfowethu asiwathatha sifike nawo. Ikwerekwere lingenapha endlini. No mina mana mfethu mana Mana wewe. Ufuna ukuchaza ikwerekwere. Angishongo mina ukuthi wena ikwerekwere. Uba ikwerekwere. Ngithi mina unolwazi Hey, sengathi lalela, ujwayele lalela. ikwerekwere. Ngubani ikwerekwere? Hayi wena Lamatshe WhatsApp. mfethu wena Ayaphi uyona ikwerekwere. Imali. Umfowethu Ayaphi wakhe lamatshe? indlu. Kungani ngiyachaza? Lo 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 wena lo lo akukho kahle kahle wena. Yeke usukele uhambe uthi amatshe uze lana Amatshe uzobuza ikwerekwere. bengezi nakuwena mfowethu. Uzoyigcina ke namhlanje indaba. Uzoyigcina uzoyigcina ke indaba. Ngicela ungilinde mfowethu. Mana ho ho ho. Lalela. Mfowethu thatha amatshe ami ngihambe mfowethu. Thatha amatshe uhambe. Aphinde ulibeke nazokufinya mina. Manje nawe uzovuma ukuthi enye indoda ixoshe kanjena. Hamba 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 hamba. Yima. Hamba. Uzovuma. Hayi Yeba suka. uyama. Uyama. No mfowethu. Hamba Hayi, namhlanje. Hamba hamba wakini. Hamba wakini. Ngiyaxolisa. Hamba wakini. Hamba. Suka. Hawu. Ungahamba. Cishe wamshaya, cishe kanti ubandena. Hayi kusho ukuthi uyongifela ngempela, into engathi udlala. Angaphinda aze. Wethando enganingwangithembisa ukuthi ngeke ungishiye. Wethando